Webafu. Mkhulu. Uyazi ukuthi imoto iyafana ncamashini nomuntu. La usuqalile nalensango yakho. Hayi bafu ngiyakutshela imoto nomuntu bayafana. Yazi bafana kanjani? Bafu imoto akithi uyazi ukuthi njalo njengoba ihamba ifuna ukuthi ibuye iservice. Nomuntu mfethu ufuna uhlala buye clean. Yabo njengoba sisenza lezi zinto nje ufuna hlala buye si-clean ukuze sihlale si-right njengemoto eservice. Oh njengoba nami ngihleze ngiyiservice ngembiza zesicelo rich tour. Uyayiservice? Zitholakala lapho lezo imbiza mfethu uyazi ngiyayifuna nami imbiza ezongiklina ngaphakathi. Oh ziyatholakala lapha kuRussell. Uhlezi lapha kuRussell and uhlezi ehamba province to province. So uyithola noma ngiyephi uyakwazi ukuthi ukoriyele uyithola. Manje bafu ngisho uthiwa ngephi nje ingafinyelela le ngizoba ikhona. Ngephi ungafinyelela. Hayibo bafu angeke angisize futhi ngiyafuna futhi uyiservice ngiyazizwa lalela lapho uyabona njengoba ngitshela kanjani ngomhla ka25 yeah uselento use-PMB ngomhla ka25 April bese ukuthi ngomhla ka26 April use-Richards Bay opposite no Shoprite from 10 to 3 same thing nalapha kuRussell from 10 to 3 uhleze khona lapha kuRussell. Hayi bafu ngeke futhi ufuna ngiyithole izimbiza ngiyiclean bafu khona ngizokwazi ukuthi mangifika e-studio bafu ngirekhoda ngikhipha ama-hit kuphela siqalile hayi uthi ngihambe nango